Yo. Pheka mcombothi. Gogo dabula amanzi, upheka mcombothi. Bamba, jikela ngale. Ukuhamba buso bami. Ungavedi itandla takho lapho kahle. Thokozani, thokozani. Gogo dabula amanzi namcombothi. Namcombothi. Ungavulwa waya. Iyekele nje ungayindi ibe lona. E-right the way ngikhona. Eish, like angikhona ngakunikhomba the way I started because ifoni yami besesikhwameni, so bengikhohliwe ukuthi kambe fanele nginikhombe, but I'm gonna explain everything afterwards ukuthi ngiyente njani and everything. Yeah, I'll give you all the details in case you wanna do umqombothi, in case unemsebenzi ekhaya kini kumbe ekhaya lakho. So yeah, ngitshela onke ama-details, ngizoninika onke ama-details. Ungivede noma wayo ngavetile lona phela, akhona ukungibona ukuthi uyento ngini. Gogo dabula amanzi, insizwa kaMathebula. Okay, lana nawuceda kuthela everything, ma-ingredients akho, ngene utothela i-maize meal. Mina ngisebenzise i-Super Sun 'cause i-soft, kufuneka impuphu le-soft. Nayi ngisebenzise i-Super Sun and then ngisebenzise i-half, ngathela i-1 kg ye-King Kong and then ngathela nelona another one, so in total i-2 kg ye-King Kong. So yes, and then manje wakho la ebhodweni awagcwali, awagcwali full nje, wathela abe quarter full, let me say that, abe quarter full. And then yeah, uthela le maize meal yakho, uthenge nale, uthele nale King Kong yakho before la mandi abila. Ungatheli la mandi se alona akhipha amabhamuta, ngithela la mandi nase ashisa, ashisa kahle, ngasa analamabhabuli la amancane, bese uyathela tinto takho and then you're gonna stir and stir, like utogocota ugocote until uve ukuthi sekuhlangene. Like umake sure ukuthi le mixture yakho ayibi thick, fanele ibe mandi, ukhona ukuyigocota njengoba ngiyenda. So njengoba ngiyenda, so yebo bogogo nabomkhulu, I hope niyabona. Yeah, then utovala kukhona ukubhadla kahle and then utovula futhi ulone ugocode futhi. Alright, Emsebenzi wami la ekhaya eMpumalanga, ngiseMpumalanga nje. Yona ngingangimangali shem, ngangimangali, ngawari nje nyalo nje, ngigcolile, ngijulukile, umlilo uyashisa. So yeah, I'll keep you guys updated. Uyabala senzela kancane, bakhona kubona lelona ukuthi uhamba njani. Niyabo, yaye uyahlangana kancane, ungasonzeli kakhulu, ungaze usonzele kakhulu. Angisusele ifoni yo. Ngabona nje ukuthi kuyahlangana kungconywana. Ngiphinde ngivale khona ukuthi kubile. Okay, yoba ugoqoqa. I am doing, fanele kungabi nesikhokho phakathi. Sengothi ingwembe yami incane nabamkhulu, so.